angazi media team yala ekhaya izoku announce kanjani lokho. Akekho ozokuchallenge acishe umhlaba wonke. Le statement engizosisho la ngisisho njengomzali. Ngisisho njengomfowenu. Ngisisho phakathi kumoya. Ang-offend umuntu. Kodwa ngicela ukukhuluma ngikumoya. Ngifuna senze umthandazo oyi-1. Le ngicela ihamba umhlaba wonke le statement engizosisho manje. Ngicela la ekhaya senze umthandazo oyi-1. Uma bengilalela abantu ku live all over the world, South Africa yonke. Bayithumele iziyofika nabagcotshwa. Nginenseka ngenhlungu engiyibuke eSouth Africa ethinta abafundisi nomama bafundisi. Igrace enkulu ebekwe uNkulunkulu phezulu kwabo yenze wonke umgcotshwa wangaswela nomama umgcotshwa. uNkulunkulu izindlu zamasonto wazigcwalisa. Sase abaningi bethu bakopisha istyle esi1 of preaching. Ukukhuleka kwabagcotshwa nomama kwaxoshwa kwabekwe eminyango. Kusho ngiyenzeke laphakathi. Abagcotshwa nomama umgcotshwa. uNkulunkulu khiphile ukulamba naphezulu kwengane zethu. Kodwa ngizinseka ngalesi statement sami. Engathi uNkulunkulu angaziqonqa inceku zonke umhlaba wonke. Abantu bakaNkulunkulu noma sebenako konke namakhosikazi abo nemoto nemali nemizi emihle. Engathi abagcotshwa bangabuya kwinkonzo yokuthandaza. Ayokwenze njani amabandla engafundiswanga ukuthandaza mhla sifa. So kwenza umkhuleko zonke ingane ezibizwe emva kwethu. Emva kobaba umpostoli uNcanda, emva kobaba umpostoli ubani abadumile eSouth Africa. Zonke zijahe ukwenza eloquent preaching is Greek, in Hebrew, in Latin. Zonke zifuna ukuzoma eBhayibheli zichaza imibhalo engenasiguqo nengenaNkulunkulu enolwazi cha. Zonke ingane ezibizwa manje zijahe ukugooglisha. Akunaqala ukugooglisha kodwa bake baya yini kuye. Abagibela phinda abagibele. Abadova umoya engcwele bakhale njengezinja. Akhipha intando yabo kusala intando kaNkulunkulu. Bese abagcotshwa bezoyithulela ebandleni ukuze umhlaba uphethuke. Izokwenzeka kanjani ivuselelo yokugcina abagcotshwa bengasathandazi? Lemvuselelo engake emenezela umhlaba wonke izokwenzeka ngespeech. Izakwenzeka ngokuthi unolwazi olukhulu ukuchaza izinto. Upho wasibizayo kuyo yonke into esiyenzayo. Nabalimela abagcotshwa bavuke. No mama mfundisi abalimela bavuke. Abalimazana baxolelane. May the Lord remember those who are called. Uthixo akakhumbula izisebenzi zakhe azibizayo. Mandana sitasilula izandla zethu sonke senze umzuzu odwa. Baba zini babizwa nguwe, bathunywa nguwe izizwe zonke.
Sicela Nkosi imkhuleko abazayenza kusithekeni, bayenze emabandleni, bayenze emphakathini, bafuna ubuso bakho. Siyabonga.